usukumisile abadlali mangithi laphana kulayini usukumise ingubo zodwa ubani loyo Umothiba noMatthews first thing umkhipha uShalulile ngabe ukhipha uReynolds Shalulile out wasala uReynolds wakhipha no khiphe bani konje wesibili ongenelwe angithi ukungene uMothiba ekhishwa uLokhujana bemkhiphela yena uShalulile then kwalandela umdlalo wesibili ongenelwe uMatthews if akusu Adams ne uModiba ungenelwe uLunga uAland wangena ke lo mdlali amthandayo bese mnika igame ngoba nalasi game umfakile uMothiba angiyibonanga into afika yenze groundini ingubo zodwa zangena ingubo zodwa zombili enye beyizama ingaphasi on time ayizange ibe nayo impact engako enye ibibhuduzela up until yathola ipenalty nakhona ngeke ngikhulume ngalowo penalty ukuthi kwenzeke kanjani ngoba isilomo mangisibuka mangivuyiwa kahle iVAR yami angazi noma ngizothi ukhahlelwe phansi konyawo yini uNdamane wawiswa yiloko